Hey, wow bashani, ubashana. Kushubile obashana, sekuqhume isibhamu obashana kwadabuka umswane endodeni kwashuba obashana. Ekoruleni obashana kuba kwena obashana. Amanaisha asevule imakethe yama drugs obashana. Abantwana abasena future kubashubele obashana. Ay obashana bengazelele obashana saqhamuka isilima omshana ikuzimalanga sibhodla umlilo obashana ikhafula igazi nangamakhala obashana uxolane obashana umfoka Khumalo obashana umzilikazi kaMashobane obashana owadla umuntu emiyenga ngendaba obashana waqhamuka seqhabuzela nezakhe obashana amaxakarabela obashana womshana sangena ngebhuzu lezi womshana zizo raider womshana kwachitheka igigi kwasaphazeka amakhondoma aseclinic womshana abhalwe banana flavor kwashuba womshana ayo omshana zaretiliate lezi zamanaija omshana zakholoza lezi zamanaija obashana zathi ntaki wangeni la sathi siyangena lezoxolane omshana amanaija abafuqa ngahlamvu omshana ebathudula kushubile omshana hayi kwasho ukuthi omshana uxolane asipetulwa alifakwa libuya nawo omshana omshana sashona phansi lezi omshana ithatha ikhave kaxolane obashana iunit obashana hayi la ivumbuke khona omshana zakhavana lezi zathi tumbling zakugcwala kubona omshana omshana sebebonile ukuthi ayadubula amanaija hayi zayinikela lezi omshana zanqomana phezulu omshana umshana yahlangana ngamalunda sholonto omshana yashenqa ibhobho yashindolontshu omshana ikingpin yamanaija obashana umfoka Rajet obashana samthela phansi lezi omshana zamphambanisa nemvula kwamshubela obashana omshana wasaphazeka upopcorn omshana kwachitheka amakhokhi kwamshubela kwaqhosha ishoba lalalela amazolo endodini abhekisha amanaija obashana elinde police station obashana afuna uxolana ukuthi aboshwe omshana omshana phela uyakwazi lokho amanaija omshana amaphoyisa awafanga ngaphansi kwe-payroll omshana ukuthi anisikhathele ningathi umsebenzi kanjani ngoba phela uxolane iunit le official esemthethweni esebenzayo la eMzansi kwenzeka kanjani ukuthi kumele baboshwe number wrong ke bafana umfoka Mtungwa official unit la eMzansi uya operator kanti ngesho nangebhadi useyingxenye ye-state ukhankasela ukuba imeya Action SA lapha ekuruleni nisazonya akukho kubamisana ezweni obashana abantu bebuya laba buya khona bezosiphatha obashana isaso sholonto obashana basopa hello ciao blarm Tuqas lapha ekuruleni nivotele inhlangano kaXolane ngoba uyena obuyisizwe Action SA nathi la eKZN sizovotela umuntu oseke umkhwanazi akukho kubamisana obashana kubo